Ngihlushwa uthando, inkumbulo, ngihlushwa uthando, inkumbulo, ngihlushwa uthando, inkumbulo. Salibonani, salibonani bakithi ninjani nonke? Uyabingelela umlando wetshitshi, inyoni emnyama, inyoni emnyama nya. Bakwethu njengoba nazi nonke ukuthi sizo-release i-album yethu entsha ngo-April. Sithe silikhiphele le single track le esiyikhiphileyo le ethi inkumbulo ethi. Mina ngikhumbula umuntu wami, mina ngikhumbula umuntu wami ongaphesheya kwangilutho. So le ngoma isitholakala ezitolo zomculo kuma-digital store, kuma-Amazon, Apple Music stores, kubo-Spotify, kubo ma-iTunes, kubo kuphi, ngisho sonke isitolo somculo nje ongasicabanga. Sicela i-support yenu niyithole khona, niyithenge khona. Le ngoma ikhona kubo-YouTube channel, sine-YouTube channel yethu laphana thina ibhalwe Nyoni Emnyama Mlando Wetshitshi. Sicela niyithole khona ni-subscribe i-YouTube channel, niye lapho kubo-Facebook page yethu Nyoni Emnyama Mlando Wetshitshi, ni-follow i-Facebook page yethu, ni-like ukuze nithole futhi more information ngomculo wethu. Sicela bakithi nisi-support-e, le ngoma isitholakala everywhere, nakubo-Facebook uyayithola, kubo-Instagram uyayithola, kubo-TikTok uyayithola. Siyabonga kakhulu i-support yenu.